Imithetho yokuvakasha eThekwini. Number 1, uyathanda, awuthandi, uzokhuluma isiZulu. Asiningi umuntu ngaloko, ngisho ngathi na $2 million e-accountini yakho, asinindaba sini. Uma kungenjalo uzokhuluma wedwa. Number 2, siyazibana nje, into eyibhadi. Thina siyakziba sikubone ukuthi udumile, singakucela isithombe, sikuphasise nje okomunye umabhru oyihlalele eNandi nje, yabo, siphume kuwena. Number 3, sinendlela yethu eyodwa yokudansa. Lento ngathi i-module or i-subjects, yabo, ekumele uyifunde. Ulalele negqomu from Sunday to Sunday. Number 4, uma ugcina ngokuya emhlanga, ongakwazi emakethe, ePriya, nase-workshop, ungalingi ukuthi buseThekwini. Yabona neminye imithetho.